Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, izingane zesithembu, siyaxoxa kodwa into ebalulekile guys. Siyabahlonipha laba esikhuluma ngabo. Ngiyenzeka ukuthi udaba esikhuluma ngalo oluvele ngoba sorry luvela ku TV lubucayi kancane o kakhulu. Kodwa masihlala odabeni kwi-storyline siveza ukuhluka kwemibono, asikho isidingo senhlamba, asikho futhi isidingo samagama alulazayo. Siyangena-ke ku-season 7 Uthando nesithembu, silaphaya kuma-fanbase, ama-fanbase kaMacele noMakhumalo. Sebehlalile-ke bona phansi. Umhlangano wabo awubizwanga, ibona bobabili bahlalise umseleku. Sorry, kukhona okunye okuvelayo. Ngicela ukukukhipha-ke kwi-TV show imizuzu emihlanu, ngikufake kwi-reality. Le reality esanganekwane, indaba khona la eduze kamakhelwane endaweni, ukuze uyibone ukuthi i-reality ilapha kithi ngaphandle. Laphaya ku-TV show indaba iyahlobiseka, i-TV inendlela yokuyiveza ngayo. Yingakho kufanele ube phakathi nendawo, ube kwi-fence ukuze ungagcini uthuka inhlamba. Dade sithando sami, okay. Nakho kamakhelwane kuno-A intombazane, u-A igama. Kuno-Mrs B, u-Mrs B unkosikazi. Kuno-Mr B, u-Mr B uhusband ka-Mrs B. U-A untanga yami ngeminyaka. U-A use-high school, nami ngise-high school ngesikhathi esifanayo, kodwa kusiyi-high school eyodwa. U-Mrs B uwuthisha, maye uthisha udlula esitobhini sika-A ngebhasi ebheke emsebenzini esikoleni. Emzuzwini yehlampe ewu-30 or 40, u-Mrs B edlule ngebhasi esikoleni, imoto ka-husband u-Mr B ijika la esitobhini sika-A, ithatha u-A eyomshiya esikoleni sakhe egethini. Emphakathini-ke abantu abadala ngithi ibona baba nolwazi ukuthi imindeni imi kanjani. Thina esiyingane sibuka ukuthi hayi mhlawumbe umalume wakhe, kodwa pho yindaba umalume wakhe engahlali naye, umalume wakhe ezojika la emthathe ngemoto eyomshiya e-high school. Angeke ngibale ukuthi lento yenzeke u-A eka-grade bani, ngoba angifuni ukukholwa ukuthi le ndaba iqale kuleyo grade, kodwa bekuse-high school. Zihambe-ke isikhathi, iyenzeka lento, umphakathi uyavunguza. Umphakathi awuthuli-ke. Umphakathi uma uvunguza ube sesayidini la-Mrs B. U-Mrs B uwuthisha, uvuka ekuseni aye esikoleni, ahambe ngebhasi. Ibhasi lakhe elimyisa emsebenzini lidlula la esitobhini sa-A okuyintombazanyana. Intombazanyana yona iyaphi? Iye-high school esendaweni, kodwa kuyibangana. Uhusband ngoba-ke usebenzela khona ngala endaweni, uza nemoto ezothatha intombazanyana okuyi-A ashiye egethini lesikole. Umphakathi uyikhulume lento uthi ongenani u-Mr B ngoba mdala, akukhulunywe naye, kuthiwa lesi senzo sakhe ngoba into ebonakalayo iyasihlaza umphakathi, nanokuthi unkosikazi wakhe akuyena wasendaweni, ufikela manje ngathi uyaxhaphazeka mayingalungiswa le ndaba. Angazi ukuthi iyaphela lapho, ngoba phela indaba enje wena uyibamba nje kwi-level yobungane, awuyazi ngamasi ihlanganisa umphakathi ukuthi bagcine beyixoxephi, iphelelепhi, noma mhlawumbe masihlanganise isonto, ngoba nesonto linakho ukungenelela ukuthi awusinomama bani wanenkinga enje ngengane yesikole. Buka-ke u-Mrs B. U-Mrs B ekuseni esikoleni uyobhekana ney'ngane ey'fake i-uniform. Enye ingane efake i-uniform ithathwa imoto kabani? Ka-husband wakhe, iyombeka esikoleni sayo. Asazi ukuthi makuhlangana u-Mrs B no-A intombazanyana, inkulumo yabo ingaphelelaphi we guys. Yebo leyo ndaba. Ukube mhlawumbe kuthiwa u-Mrs B wayehle ebhasini
athi ukuthintathinta u-A intombazanyana, kwangeke kuthiwa cha waze wakhohlakala uthisha, kodwa kwakuyoba nokuthi kwenzakaleni, indaba ithini, wena-ke intombazane yisho isayidi lakho, belalelwe. Uyabona, iyenzeka-ke le nto, iyenzeka iminyaka wegazi. uMrs B-ke ngathi wagcine sethola esinye isikole, wahamba no-Mr B, sasala-ke no-A intombazane le esilingana nayo. Kwaba yindaba-ke ngathi mhlawumbe yadlula kanjalo noma yaphelela emoyeni, yaphela ngesikhathi esiphela ngayo, kodwa asazi uma behlangana ukuthi kwakuyoba njani noma bake bahlangana. Into engike ngiyibuze ukuthi abaze behlangana, ngoba kwase kuyindaba eyaziwayo ukuthi hhayi, le ntombazane ihamba ngale moto esikoleni, noma isibuya futhi imoto iyayilanda, futhi le ntombazane isiyaxoxa ukuthi hayi yona ihlupheke ngamabhasi ekuseni ngoba uyazazi ukuthi right. Le ndaba uma uyicabange ingahlala kanjani Mrs B? Angeke ihlale ngale ndlela ehlala ngayo kimi ngiyilunga lomphakathi uyintombazane esemphakathini, ngoba nje ngithi hawu, uMrs B unkosikazi osuke le ngakubo, ngeke ngiyisho indawo ngoba abantu sebengaze beyibambele imhlola, ngeke ngiyisho indawo. uMrs B unkosikazi osuke le ngakubo, uzoshada la, uyagana, uyahlala nomyeni wakhe, emva kwesikhashana angazi kuthiwa sekuyisikhathi esingakanani, kuhamba isikhathi nangumkhwenyana wakhe usehambisa ingane yasendaweni esikoleni. Athini kuMrs B okanye impela asiyikhulume sibe honest, siyikhulume kahle futhi, njengoba nami ngikubekela kahle ukuthi uMrs B kwakufanele ethini, nanokuthi-ke esaya esikoleni nje yoma phambi kwey'ngane wayefike ethini Nkosi yami. Manje-ke ihluka kanjani-ke le ndaba uma sekulalelwa uMrs B mhlampe abalandeli bakhe abayothatha isayidi lakhe kuphela, bengafisi ukuzwa isayidi la A intombazane, no-A abangani bakhe nabalandeli bakhe bayothatha isayidi lakhe kuphela, bengafuni ukuzwa isayidi la-Mrs B. Kodwa yayinzima leya nto, kuwukuthi ngalesi sikhathi siyenzeka sasiyingane nathi singazi ukuthi hayi silobu siphika ukuthi hayi mhlawumbe yilona iqiniso. Kodwa manje kungenzi sense ukuthi imoto esuka lapha izojeya la kuyibangana, akusosihlobo, uvele wakhetha ukusiza le ngane kuphela endaweni kanjani? Ngoba phela uma ehamba ukuthi usehambisa iy'ngane, umalumbani akayithathe nezinye iy'ngane ey'hamba ngendlela eyodwa, ulandale kuphela. Mina-ke ngilobo ngithi hayi mhlawumbe umalume wakhe, hhayi yaze yavela ngendaba ukuthi-ke inje. Kwenzeka futhi u-A wafika kwesethi stop, wafika wathi hawu nihlushwa amabhasi, mina wangihlupha amabhasi 1, 2 no-3. Ngathi yo, yabo indaba osala uthe yo. Umphakathi-ke waba nezinto abayishoyo ukuthi eshuthi ingane ikhohlakele, kwase kwacima, kodwa abakazi beyilalela ingane, abakazi beyibuza. Namanje futhi akekho wazi ukuthi ngempela kwakwenze njani enganeni, yayiluthekile noma kwakutheni, ngoba phela uMr B uyaziwa ukuthi uwuhusband kaMrs B, owuthisha kulesa sikole, udlula ngebhasi kulesi sitobhi. Ngeke futhi abantu behlale bengamtsheli, noba mhlawumbe wayengakuboni esesikoleni ngoba wayefundisa endaweni ekudana. Babengeke abantu behlale bengamtsheli, wangeke futhi ehlale engathuli ngoba umphakathi osuthi asiqondane noMr B ngoba mdala. Masikhuluma noMr B sizothi-ke unkosikazi wakho umhlebisa ngomphakathi, umkhulumisa kabi emphakathini, bayamhleka, uyenzelani lento kunkosikazi wakho ngoba ingane le. So nesikole-ke sithini uma uzofika ushiya ingane egethini lesikole ube umdala ukunayo, ingane izofunda, wena husband kabani? Ukhuluma umphakathi, ama-views omphakathi, and umphakathi usengena ngoba uthini, ufuna ukukhulumela uMrs B. Akekho ayinakusisile-ke esayidini lengane. Ukuthi yaphela kanjani angazi we guys, kodwa uMrs B noMr B bahamba endaweni, u-A ukhona namanje.
nakhona ukuthi kwakenzakalani ngalesa sikhathi wayekhohliswe ubungane bona ukuthi uzohamba kalula esikoleni, naleyo mali ayiphiwe uMr B asazi noma kuyinto yangempela. Abanye baze bathi-ke abahle bayo kungcono lento yakhe ayiqale eseqede u-matric, ayibukeki lento yokuthi uhusband kabani, yingane efake i-uniform uyayihambisa futhi esikoleni. Ithini lento kwezinye iy'ngane zesikole ey'fake i-uniform? Bona othisha balesikole bathini? Ngoba izogcina le ndaba isiyaziwa, kube sengathi lesa sikole asinamfundiso kuphi ezinganeni. Yabo le ngitshela yona indaba yangasekhaya njengoba injalo, kodwa ukuthi yaphela kanjani angazi. Kodwa uma isivela lapha ku-TV ingavela kahle ngoba ku-TV seyilungisiwe yabeka ngendlela e-right, yonke into isipheshwe kahle, yazakala kahle, kodwa yayinjalo. Umphakathi wawukhathazeke ngo-Mrs B ngoba uMrs B engasiyena wasendaweni, kubukeka sengathi-ke shuthi uyaxhaphazeka la endaweni. Kodwa umphakathi-ke awugxishanga ngasenganeni, ukuthi-ke banokujaja kanjalo-ke abantu abadala abaze bafuna ukwazi ukuthi ingane iyenze kanjani yagcina sikuleya position, uyabo. Kodwa le ndaba uma singasivele ku-TV sekuthiwa kuvela u-A intombazane kanye no-Mrs B, engekho u-Mr B, ukulalela iside labani la A intombazane uzwe iside lakhe, uphinde ulalela iside la Mrs B uzwe iside lakhe. Kodwa uma ususa u-Mrs B ususe u-A onephutha u-Mr B oqale yonke lento kuze sekugcine kwenzenjani, kuhlukana umphakathi, kuba nezinto ey'khulunywayo u-Mr B. Ngoba u-Mr B wafanele abuke ukuthi ingane yesikole ongenani alinde kube iminyaka ekhwalifayayo mangabe kunjalo. Kodwa u-Mr B akakwenzanga lokho. Umphakathi wawukhetha ukuthi simhlayisa phansi ngoba siyazi ukuthi ushadile and unkosikazi wakhe uzohlekwa ngalesi senzo. O-wrong ubani? Mr B. Ithathe-ke uyifake komama, uyifake kosisi, bayohlezi-ke bebuka omunye ngeselithini, bebuka omunye ngeselithini. Qale lapho-ke igama lokuthi ukuthi nokuthi ayethi nje sithi siyalinganisa, mhlawumbe u-A nje njengoba manje semdala, uMrs B ukhona, u-A-ke ngoba vele uyingane kuMrs B, u-A abe successful okudlula uMrs B. So ngathi uMrs B ethi yonke lento ayikhulumayo ngo-A yenziwa impumelelo yakhe. uMrs B wayedlula esikoleni u-A emestobhini elinde uhusband kaMrs B ukuthi uyomshiya e-high school. Ingeyinhle lento, kodwa thina-ke bunganeni sasingayi-understand ngoba vele into ekhulunywa uma uyingane nawe awuyithathi serious, uyezwa nje ukhulunywa esitobhini kuthiwa hayi bo, cha lo baba walaphaya hayi lento yakhe ayincomeki. Ungabi nandaba-ke nawe uyingane. Uthi uma sekuhamba isikhathi uthi kanti indaba enjena leni yazi yasabisa. Lapho-ke siyabazi bonke. Guys, hayi futhi ngasekhaya iy'ndaba zakhona hayi ziningi kakhulu, zingaze zingifake ejele kwanami. Kodwa ngiyanitshela-ke mase kune-TV hayi kuba ngenye indlela, akufani. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga.